umsindazo namhlanje ngonyama isitholile isitifiketi abanye bathi bizobekwa abanye bathi bizokwamukela isitifiketi kusho ukuthini ukuthola kwesitifiketi ngonyameni kusuka manje kubekwa njengoba sesize satholakala isitifiketi njengoba abanye bebethi hayi isitifiketi basatholakala ikabekwa ngonyama kodwa namhlanje sesize sasithola isitifiketi wasisayina into yakudala isitifiketi sesikade namhlanje ubona uhambe kanjani umcimbi wazo wena isitifiketi wakho ukukhona kodwa wayethumele u-MC Board ngakho-ke umengameli wamakhosi akathumela uzeye khona-ke